from Westville. From Westville? Westville? Yeah, I'm from Westville. Oh, okay, imali. Ubufunda vele? I went to Westville Boys High School. Bafana. Bafana what? Yeah, it was an all boys school. Manje amantombazane. No, the school fees was like 120,000 rand. Yeah. Oh. It's good, dude. One of 120. Isketi. Nini? Angisazi mina. Hey, bolo, hey. Hey, la. Yeah, sla. Hey. Yeah, boy. Hey, la. Sla. Hey. Yeah, safakala. Uhulumeni asifakala. Eresethu. Fakwakuyon. Sa-allocate-wa yona. Kwathiwa sihlale la. Uhulumeni. Enembhede u3. Ngoba sibathathu. Mina nasezansi kwaziwa kanjalo ukuthi sibathathu. Ubhalwe kanjani? And akekho umuntu ozoxosha omunye umuntu. Ngeke baba. Akasixoshe. Hayibo. Kanti siyakweleta yini? Yeah. Usine? Yeah. Ngakhokha wamnika usine wanqamba uskits wakhokha uskits wakhokhela ukuthi angamnika usine Weskit utwenze njani? Utwenze njani? Ufuna ngidingana nama-STD lo. Ufuna ngidingana nama-STD. Oh my god. Awukahle yini manje ama-STD? Amagama sine usinethemba Thandeka Dlamini. Ulamanga ama-STD sexual transmitted disease. Ufuna ngidingana negciwane lo. Ufuna ngife lo. Igciwane. Icondom lalela. Hey, ngibeka wena. Icondom uyibeka strategical. Uyabona? Phaketheni. Ungayifake ephaketheni because mokhumula ibhlukwe esayine condom. Njalo nje. Uzosuka la uhambe wonela i-condom ebhlukweni. Uthi uyakuyinganisa abantu. Caster Semenya phela uyagijima uyabuya yena. Oh, hayi okay hayi ngiyezwa. Nakhona ukuthi uyivula ngestress amtshengise face ngazi. Uyigcwele namathe. Usefaka amathe. Yayikhotha phela yena. Boneni? Sandle soda. Yona ke le Bese uyayifaka. Mama la phezulu. Mama nifaka izoqhuma mayiqhume wosine usenjeni. Uyahamba. Bye. Uyahamba. Uyahamba. Hamba like. Ngiyaboy. Uzobona ngiyaboy. Futhi kanonke futhi. Ngiyaboy. Hayi. Ndoda wami. Sono. Ngiyakuthanda Smell. Hayi. Phelele hamba. Hayibo. Wenje awuhambe. Hayi, ithini inyoni sesilele. Siphele wena loyo. Pum. Tozakhipha mina pum. Puma. Siphele. Namanzi atsheleka ama-wave. Wena noma useshimane vele. Namanzi afuna ukubhala ishade. Wena noma uzale ipipi elincane. Oh my god. Unani? Wazi ngani uthula ipipi elincane?
Uhlala nayo nephi yakhe. Come on, Nacho. Come. Ngizeleni. Uma uhlala la. Utshwala nentombi. Isikhathi ingane. Ngiyazi uvunywe uphatha ingane awuphasi. Ngaphi iminyaka manje? Fike nini la esikoleni? Ngifike 2012. Ngafica la. Uneminyaka o3. Ngafica la. Kanjani ngithenga utshwala ukuthi ngihlale nawe ngikubuze nje ukwenzakalani ngibonile ukuthi utshwala into right yokukhuluma nayo yona indlela ukuqonda le utshwala ukuthengela utshwala uzojabula mase ngiyakwazi ukungena Ngoba vele mina ngithengwa ngotshwala. uwesidakwa sadana ngikaziyo Imali iyaphi lenkulumo yakho okay? usibotho sala akekho umuntu ongazi utholakala kumsobuluko udakiwe ulesibili udakiwe ulesithathu udakiwe ulesine udakiwe Weke ngeweekend asikhuluma uthunyiwe bani uthunyiwe phela wena ngeke umuntu okhuluma kanje maraso akekho umuntu ongithumile mina okay imina futhi raso wena uzuyalana njengoba ngitheke lo tshwala lolo ngiyazizela ngona ukuthi hlala phansi sizokhuluma satha ukutshwala bakho uphumeke ngoba manje ngiyabona awuraso sangixosha Can I teach you some English? Yeah. C for silver, C for silver. G for Jesus, G for Jesus. U for Europe, U for Europe. Z for xenophobia. Z for xenophobia. Icon. Ahí ndawo yabona nje ukuthi kulayela mabini ngofuna le balance. Sondela. Isa. Wena hlala wena indawo ayikho. Imasoya ndenzanga yakho. Usula ngotwana. Usuke nani? Natyana. Wena naye natyana na. Umthatha 50 wakhe owakho umthatha naba 100. Ke ngoku. Kathi wena iza. Nanga amathanga kuliwe was. Someone else. Yeah, my time. You appeal a spade? Yeah, you're right. You're right. We believe in Subla. Yeah, it was okay. It was okay. Same old, same old. You're born 30 shapes.
Yeah. Better. Share box. Ukudla omningi kanje uzokuqeda sibe. I'll take my chances. Well, Yeah. imnandi momo idla yodwa ungawabhanqa.